Mase ngimekelo dengo lomnyama ke kusuke sonzonitshana amaqiniso futhi angahluziwa aqonde nje ngqo. Nansi ikhithi Orlando Pirates entsha, home and away. Ayiseyinhle igila umhlola kodwa ke before ngiphawule ngayo. Do you know ukuthi uBig Zulu ukhiphe i-album probably earlier this month? Ithini ingoma yakho oyaziyo nje mhlawumbe njengemali eningi o mhlawumbe isiginci o ingoma mhlawumbe njengombayimbayi kanje khona ingoma yakho oyaziyo kule album? Ayikho right. Uyakhumbula i-album kaBig Zulu yaphuphiswa yini? Yama ngumduduzi ngesingle eyi1 ayikhipha nenkosi kaMaskandi umthandeni SK. And ngesingle nje yodwa wayikhipha yaphupha le album but kule single leyana uLokhuzana kwagcina kuphawula ngokuthi umthandeni angazocula kanjani ushintshe voice njani kwaphawula leyo nto leyo ilanga lonke usuku lonke i-album kaBig Zulu yaphupha phu. Manje ke abanye abantu abawine ngo11 ebusuku bewin icup kuzokhulunywa kanjani ngabo waphela vele ebusuku bengebe trend ba-trend ekseni maybe 2 hours. iPirates izokhipha ikhithi manje kodwa ukhoza amadoda izokhipha ikhithi manje iPirates ayisabaniki lesikhathi sokutrenda wonke umuntu, every content creator, every supporter, whether eChiefs or yayiphenye team iphawula ngale khithi manje. Ayikoda inhle man, Adidas bafana hayi kodwa ukhoza ngicabanga ukuthi bethu yabamaka kuyimakekelo bethu uyikhiphela ikhithi yakhe yena ngesikhathi azozikhipha ngaso kodwa the timing yo